Wala bafethu kusayimove nimbonge bafethu ngaphansi kwe-Econo TV sase-Wiseman bafethu kwaMashwaji njengamanje uthisha wami bafethu I'm with the one and only bafethu uGadla bafethu uGadla Nxumalo bhuti omdala Ngiyaphila ngala kwathi ngiyaphila mfowethu. Ngiyaphila mfethu njengamanje sikhuluma nawe mfethu uzonze odume ngako mfethu la sikhona bafethu ku-album lonke bafethu eshisa ikhonza mfethu njengamanje uGadla mfowethu ungathi yini ekwenza uhluke mfethu kubaculi abakhona kamaskandi enza ukuthi uGadla namanje mfethu kube ukuthi uGadla kade samazi but usamile into engenza ngihluke angithi mina ngimdala abafana bahamba nesitayela uma behamba nesitayela abafana bahamba nento ka TikTok bahamba nento ka Facebook plazi thina sisabambe lokho okudala ukuthi umaskandi kwakuyinto yokuyala umuntu kwakuyinto yokukhulisa umuntu ingane ngeke ayikhulisane ezodwa ingane ayikhulisa abantu abadala yingakho emculweni kamaskandi ungafanele kusala ingane ezodwa ngoba uma kwasala ingane ezodwa izothatha umaskandi ziwufaka ehlathini njengoba zenza ingane zicabangela imali zicabangela uTikTok zicabangela uFacebook thina sibadala asinandaba nalokho siyazi ukuthi kufuneka siphile kanjani kufuneka thina sibambe lento okuyiyona yona ezokwazi ukuthi lo muntu ofuneka akhuliswe alazi iqiniso angangeni ejoinini yokuthi mina ngifuna ukucula umaskandi ngoba ngifuna ukuthola imali kuTikTok noma kuFacebook thina sibambe lento kamaskandi ukuthi umaskandi kwakuyinto yokuyala umuntu Cabanga ukuthi wonke umuntu obukela njengamanje uyezwa mhlambe kafushane bhuti omdala amazwi ongawapha umuntu osafisa ungena endimeni kamaskandi othi mina ngifisa ungena kumaskandi amapha ama-challenges mhlambe obhekane nawo noma umuntu angawalindela uma azongena endimeni kamaskandi mfethu ngiyaxolisa ukuthi kumsakazi wami omuhle umsakazi akaze bemubi umsakazi kuhlale kumsakazi omuhle ngiyaxolisa ukuthi uma uthi umuntu omusha osafuna ungena endimeni kamaskandi thana umuntu osafuna ukungena kwezasewulisi umuntu osafuna ukudlala umaskando pink uma ufuna ukudlala umaskando pink noma udlala ezasewulisi uzodlala loshuni ofuna ukudlala kodwa uma uza kumaskandi uzofika oGadla uzofika oSigcobo sentambo uzofika onyana mhlophe uzofika ophuze ekhemisi uzofika umfundisani Magqobane uzofika insizwa nje zikhona zihlali ngasemnyango abafana emsamo injalo indaba ayinjalo mfethu mhlambe njengamanje umuntu ongazi